Siyanibingelela ezizweni zonke, siyanibingelela amagumbi onke amanomhlaba. Lolo nibingelelayo ke umkhulu Magolwane, ubholofita uthandaza mthandazo ongenalo iladi. Umthakathi ongawuphatha umuthi wokubulala kodwa wakithi kwajiya nomuthi uyaphilisa. Siyanibingelela. Namhlanje isihloko sethu sizokhuluma ngeladi. Siyazi ukuthi amaladi ahlukahlukene, kukhona iladi lalokho, kukhona iladi lalokho, kukhona iladi lalokho. Kodwa namhlanje sizokhuluma ngeladi lomuntu ozosebenza ngabantu. Iladi lomuntu onesiphiwo sokusebenza. Lapho sizobe sikhuluma khona ke ukuthi leli ladi leli elani lenziwani, lenzelwa kuphi, ngoba into ebalekile uma uneladi noma uma unesiphiwo sokusebenza kuyadingeka ukuthi udlule esigabeni sokuphakanyiselwa iladi. Wonke umuntu uneladi lakhe aqondana nalo, elimupha amandla noma eliyisikhombelo kuyena, elimkhungathayo ukuze ezokwazi ukuthi esebenze. Kudinga ukuthi ke lowo muntu ephakanyiselwe iladi lakhe lime ukuze ezokwazi ukuthi nazo zonke izinto uma eqala ezenza ezokhuleka ngaphansi kwaleli ladi leli. Engicabanga ukuthi ke kubalekile ilokho, ngoba ke sazi sonke ukuthi iladi aliphakanyiswa nanoma ubani. Kuba khona lowo muntu okudinga ukuthi ekuphakamisele iladi. Mawusenogobela, it's obvious uyena umuntu okufanele ekuphakamisele iladi. Makuwukuthi ugobela akasekho, ukhona umuntu owawunaye empandeni owawuyidla. Ukhona umuntu owawunaye empandeni owawuyidla. Akube nguye ozokumela noma ozomela ugobela. Akube uyena umuntu ozomela ugobela. Makuwukuthi ke wawuwedwa esikhupheni lapho wawukhona nogobela akasekho, uyaya emntwini, kodwa leyo muntu leyo kudinga ukuthi umphahlele ngempela ukuze ezokwazi ukuthi ekwenzele into ekuyiyona. Ngoba uyaya emntwini ethi umuntu hayi mina ngizokwenzela lokho, efika umuntu mase kufanele akwenzele bese izinto ziyaphambana. Kodwa nje uma kuugobela wakho, ugobela wakho uyawazi umthetho okufanele awugcine, uyazazi izinto okufanele azenze, uyalazi isiko okufanele alithinte, ngoba sonke siyazi ukuthi ukuba khona kugobela eduze kwethwasa lakhe kubalekile, ngoba kufana nomzali oseduze komntanakhe. So ezinye izinto awukwazi ukuzenzela umuntu wangaphandle uma usenogobela. Ezinye izinto awukwazi ukuzenzela umuntu wangaphandle kusekhona abantu owawudla nabo impande. Noma ngathiwa ke labo bantu labo uyazi ukuthi abanalo ulwazi, kodwa wena mawunolwazi unalo igunya lokuthi okay mina ngafundiswa lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, mhlawumbe ninalokho anizange nisakuthola ngesizathu esithi nesithi, lento yenziwa ngalendlela bese uyaphakanyiselwa iladi lakho uqhubeke usebenze. Ngoba uzofuna mhlawumbe omunye umuntu uthi akakwenzele leyo nto leyo, kodwa uthola ukuthi kukhona isiko angeze ukuligcina. Okay, kuyenzeka ukuthola ukuthi ugobela akasekho, nomuntu wawudla nabo impande mhlawumbe nisathelelana amanzi for example, hamba uyomfuna umuntu, kodwa ke mase kufanele wenzelwe, wenza make sure ukuthi lo muntu okwenzelayo umuntu oclean, umuntu futhi onenhliziyo ehlambulukile. Ngoba imisebenzi yabantu abaningi imile ngesizathu sokuthi abantu benzelwa abantu abanenhliziyo engahlambulukile. Awukwazi ukuthi ungathi uyowenzela umuntu umsebenzi omuhle kodwa wena inhliziyo yakho engahlambulukile. Kudinga ukuthi ngoba umthetho lomsebenzi ukuphakamisa iladi, umsebenzi kagobela wakho noma umsebenzi womuntu owayekulekelela ngezinto zakho ikamoya, ngale kwakhe akekho umuntu
oyobuye kusiza bayasiza baba khona abantu abasizekayo kodwa baba ingcosana ngesizathu esithi akusesibona bonke abantu esesingabathembe emsamo yethu noma akusesibona bonke abantu esingathi mabesiza izinto bese ziyavuleleka kodwa nje okubaluleke kakhulu mawusuphakamisa amaladi especially mawuphakamisa iladi lokuthi usufuna uzoqala umsebenzi noma uzosebenza kudingeka ugobela wakho noma umuntu obekukhulisa ezingeni likamoya noma ukuthi umuntu obekukhulisa esigabeni sikamoya lo muntu obumbiza ngoba uyena umuntu osuke sedingeka lapho ngoba uyena umuntu osuke azi ukuthi usuka phi nawe weza kuphi nawe wagcina phi nawe ngoba senizoqala leli banga isekufuna ukuthi manje eqale kuphi eze kuphi egcine kuphi ukuze wena uzokwazi ukuthi bese uyasebenza lapha ke sengifuna ukugcizelela esigabeni sokuthi liphakanyiswa kanjani ke manje leli ladi leli ladi siyaliphakamisa njengoba usuke nje wenza itiye ngalezi inkukhu ezintathu mawuphakamisa leli ladi lokusebenza kuba inkukhu empangela kube inkukhu emhlophe bese kuba inkukhu ebomvu uzophakamisa uzophakamisa iladi lo muntu osuka kwenzela angithi lapho anisuka khona namakhandlela lapho enisuka khona namakhandlela usuke esekukhulumele wakwenzela zonke izinto wakucelela ngendlela akucelela ngayo mase ngena ke manje la ayokuhlomisa khona noma ayokumisela khona lobu blood usengena manje nalamakhandlela enisuke nawo lapha emuva seniyangena seniphethe seniliphethe leli ladi lokuthi nihamba niyalikhulumisa la nize niyongena la umuntu azobe sebenzela khona noma la iladi niyoliphakela khona niyalikhulumisa ke ladi niyasho ukuthi ayinakho lapho ke size khona nakho lapho sibanibani azobe asebenzela khona kula umntwana sihlala khona bese ngoba kusuke kukhona izinkukhu umntwana seguqile lapha iyakhulunyiswa lezi nkukhu kuyacelwa kini bogogo nomkhulu kini nabobani bobani siyacela ukuthi ke ngananka amajuba ukuthi sizophakamisela umntwana umsebenzi kule ndawo lapho kule nkukhu kusuke kudingakala okusuke kudingeka khona inyongo inkukhu nenkukhu inenyongo yakho okudinga ukuthi lo mntwana akageze ngalezi inyongo akageza umntwana ngalezi inyongo bese nihlambulula nendawo nihlambulula nezingubo azoyisebenzisa kule ndawo enizomphakamsela kuyo leli ladi niyalihlambulula nalo before niliphangeka ngoba into ebaluleke kakhulu ukuhlambulula lo muntu ukuhlambulula lo mzimba onalaba bantu bese nihlambulule iladi lalaba abantu abakulo muntu into esuke ibaluleke kunakho konke ukuba ukuhlambulula laba bantu ikona okubaluleke kakhulu kunazo zonke izinto engasuke nizenze kodwa nje okusamqoka kakhulu ukuthi kubalulekile ukuthi izinkukhu mazibe khona lapho iziphuzo zalaba bantu mazibe khona ukuze kusasa masenikwenze konke naqeda nafezekisa yonke into nakuphothula konke kusasa ke seniyavuka niyadla umntwana akasuki la enimkhanyisele khona izibani ulala khona lapho kusasa ke kuseni useyavuka futhi useyohlamba okugcina ngomuthi othize noma ngehlanzi esithize sokuthi ke manje usekulungela ukuthi usengaqala esebenze nanempela useyavuka ekseni useyohlamba ngendlela ahlamba ngayo useyabuya umntwana sekuyadliwa sekukhishwa isithebe kuyadliwa bayaphuziswa abantu kuba kuhle kuba njeya kubalekile ngifuna ukugcizelela ekuthenini kubalekile ukuthi sibe khona isithebe umuntu uma ephakamisa amaladi ngifuna ke manje sibuke la ekuthenini
umuntu ophakanyiselwa ke amaladi ngendlela ebesisisho ngayo sakhuluma ngayo. Umuntu uyaphakanyiselwa yini amaladi emqashweni? Ngoba inkinga enkulu ifika ibe lapho. Umuntu uthola ukuthi wahamba wayolenza isiko waliqeda lonke. Kodwa wasethathwa umsebenzi wamsusa la okukhona khona ubuyena. Wasuka umuntu ekhaya wayoqasha endaweni ethize. Mhlambe kangangokuthi mhlambe ubuyihlalele ekhaya wathwasa ekhaya waqeda waze waphuma usekhaya. Wathi umusuphuma ke ekuthwaseni wasuthola umsebenzi. Wasuthola umsebenzi wakulethe eGoli. Obvious eGoli uyohlala emqashweni. eGoli ngoba uhlala emqashweni uyakwazi ukuthi ulimise iladi emqashweni lapho ohlala khona. Ngike ngakhuluma ngezinto ezingamasiko, ngakhuluma ngezinto eziyimigomo. Kubalekile ukuthi mawuhlala emqashweni uyakwazi ukuthi uphakanyiselwe iladi emqashweni. Angithi izidalo ziphila kuwe. Uyakwazi ukuhlola ngisho uhamba emgwaqeni. Uyakwazi ukubona inkinga yomuntu ngisho ukuphi lapho osuku khona. Hayi ukuthi ngoba isigodlo sisekhaya bahlala lapha esigodlweni. Isigodlo indawo yokuthi wena usebenza. So uyakwazi ukuthi umiselwe amaladi ukuthi uqhubeke usebenze noma uhlale emqashweni. Kubuye kuzogcinwa isiko, obuye uzowenzelwa isiko enye kufanele wenzelwe ngalo ukuze uzokwazi ukuthi uqhubeke usebenze uhlale emqashweni. Ngoba uma kubizelwe ukuthi sebenza ngabantu, ekugcineni kwakho konke vele kuzomela ukuthi mawusuhlala emqashweni uqhubeke abantu basebenze. Ngoba bazofika abantu begula bese uthi wena hayi mina isigodlo sami sisekhaya angisebenze eGoli. Bese izinto ziyaphambana eGoli ngesizathu esithi awusafuni manje wena ukusebenza noma usafuna ukuqhubeka usebenze. Umuntu uyamiselwa amaladi ehlala emqashweni. Bese kuhlanjululwa indawo ahlala kuyona. Bese kugcinwa imithetho ethize naye azokuyigcina ngoba esebenzela kule ndawo. So awukwazi ukuthi ke ngoba nakho uhlala emqashweni iladi uzolivulela kule ndawo. Kuyo yona leyo ndawo leyo uyakwazi ukuthi mawumuntu wesifazane ulethe amadoda uzolala nawo phambi kwalamakhandlela ophinde ukhulekise ngawo abantu. Mawumuntu wesilisa awukwazi ukuthi kuwona lawo makhandlela lawo uphinde ulanda intombi uzolala nawo. Yingakho indawo yakho kudinga ukuthi ngaso sonke isikhathi indawo osebenzela kuyo mayibe private. Indawo osebenzela kuyona mayibe private. Ngoba usukusumisela emqashweni kuyenzeka abanye bake benze kangcono ethi hayi ngizoqasha mhlawumbe umkhukhu noma ngoba ngihlala eroomini ngicele kuma stand ukufaka umkhukhu lapha engizosebenzela khona ngoba vele ngizinzela ekhaya. Ngoba awukwazi ukuthi nanka amakhandlela ukhanyisa amakhandlela la ngapha nanku umbhede lo wenzela kuona amanyana. Ezinye izinto zike zibe isigcwagcwa noma kungena umuntu agcina ngasizakalanga because of lapho wenzela khona amanyana amakhandlela owakhanyisayo noma lapho othi wena uthandazela khona abantu noma iladi owamiselwa lona nanti libheke wena ngapha ubhizwenzana nomkhulu. Obvious leyo ndawo leyo ayisahlanzekile isingcolile. Yingakho ke kufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi indawo osebenzela kuyo ihloniphe. Indawo osebenzela kuyona especially indawo ethinta izinto ezithinta umoya ihloniphe ngoba izinto ezithinta umoya ziyashesha ukungcola bese kuba nzima ukuthi zihlambululeke ngesizathu sokuthi abantu kukhona izinto abangafuni ukuzenza. Kodwa kubaluleke kakhulu umuntu akamiselwe noma akaphakanyiselwe iladi emqashweni umuntu ezokwazi ukuthi esebenze eqhubeka umsebenzi. Sinithanda nonke emakhaya, siyabonga.